Yazi anti bengayitshela ukuthi ngiyokusho lokho empilweni yami kodwa ngizokukhumbula. Hawu. Wena Njeza. Yazi ngicabanga ukuthi uzojabula ukuthi ngizobe ngekho phela lo ngibuza inqwaba yemibuzo lena. Cha kodwa mina mangizokukhumbula ngempela ngiyabona phela ukuthi ngibuye emsebenzini ukudla kuphekiwe awuwe Mike into emnandi njengale. Hayi vele phela wena uzongikhumbula lokho. Wena ukupheke nje kona la endlini. Ngicela ungabi nabahloni ungithinte noma inini mawuzothi ufuna ukubhodla ufuna ukukhuluma noma ingane ngikhona. Okay sis.